time. Yeah, nje umuntu eqedile nje esikolweni kanje time manje. Sekumele umuntu aphume manje ofuna amatoho. Into enhle phela, khona ufuna umsebenzi. Kodwa uyazala eSouth Africa. Uhlala nje nazi iziqu zakho. Kungadopi next. Awalahle ithawula. Ayisho, zama kuloku njalo. So wenze njani? Futhi ayikho time into ezokwenza umuntu kumele impela zami. Phela kuwona lo mhlaba lo amakati ahlaba. Ngibonga nje ukuthi ngifundisile ngaze ngaqeda yabona nje azikho nezinto ezingiphazamisile endleleni. Ufuna umsebenzi uzokwazi. Sekumele ngikwenze into. Uzongibonga kahle. Uyabo. Uzongithengela ibhodlela lami. Khululeka ngikuthengela nje crate nje lamabhodlela. Namanje asitime manje kunenkinga manje ngoba sengiphumile kanje esikini. Sengishiye phela nomuntu le muntu. Hayibo, time angazi manje. Sithando sami lesiyana. Lalela futhi ufanele lalela. Uyabona mina sengikhulile manje. Fanele kulokhu uzami ukuthola imali okwazana uzokuba bhiyoza la endlini. Uyena lo ngemshiye. Ngikhathele kulo ngidla inhlama ephekwa uwe mina. Ngikhathele ngaleyo nto. Athi ngisazolenza iplan ukuthi impela ke ngimvakashise ngapha. Ubokumbashise ngizombona. Hayi ngompela ngeke ngimshiyele emajujukweni kanjalo nje wadliwa amanzi. Lungile kodwa khethi umuntu oright. Uright time. Uthobile lo mntwana loyana. Uyayazi indoda ukuthi iyahlonipha. Ingathi bangasekho usalwasha amaphindi. Ngeke ziyenze leyo. Ngivele ngibona. Ngeke ngicabanga na ukuthi angenzisa lo msangano lo ngendlela nje ayiyo. Abanjani abayenzayo? Phela labo abadlisiwe labo abawasha amaphindi. Wena ngeke uzohluba yini ukudlisa? Uyangibona mina umqimani mina. Akunamuthi ngawudla noma athiwa ngudlela kungaphindi ngalwasha. Hayi kuzobonakala khona. Kodwa la ngisazoke ngimthinte nje la emafonini yabona time. Ngikwazi ukuthi ngi-introduce ku. Mina ngiyobona ngawo nasethi into zami. So mdala phela bongaka. Hayi. Ngone iminyaka impela seyahambile. Umakoti siyafuneka la ekhaya manje. Nabazukulu ne. Funa bawungaka. Babi nje bangaka. Umdlalo lo. Ngifuna i-team yebhola. Awufuna i-team yebhola? Hayi time manje. Buka nje mina ngi1. Anginasisa, anginabhuti, anginafokol. Kodwa nawo ukhulile. Noma kunjalo time akekho umuntu engikhule ngidlala naye la ebaleni. Hayi, ngiyakwazi lokho. Kodwa ke time hayi ngizomletha nje maduzane ngizobona ngiyabo. Awuna nkinga ngizobona ngawa. Hayi. Una stress. Abhora ke manje umuntu ezobhoreka sezohlala endlelani imini yonke ngenza next. Ngophela umsebenzi enginguthola manje namanje. Kumele uzame kodwa. Ubekho noma mhlawumbe abantu baziyo singathi bathi kancane basheshe bangibhala isifana ngempela. Kwakumele ngalezi akhathi zethu. Nje manje njalo. Kodwa ngoba ngumjida ngizokuthi ngihlanganisa kanjani. Phela yazi umsebenzi manje soyathenga. Yabo. Vele. Hayi. Kuzobonakala time. Hayi. Akuna next nalendlini into enyane ebandayo mangayikhola inyana. Hayi akungani. Senze nje uma wakho ashona. Ukhopha kanjani? Yo mngani. Impilo ayisafani, ufuna ukuqamba manje ayisafani nakuqala. Ne Ayisafani. Konke nje thulekile nje nasendlini, kusemnandi nje. Yo ngiyamkhumbula, ngiyamkhumbula. angithi phela uma wakho. Ayibe yonke into makimi shem. Bobe kuyo ngiphila naye kuyi best friend yami nje kuyo wonke umuntu kimi. Umzali kubaba kumama, kusisi kubhuti so nje kunzima. Ngifuna ukuqamba mina. Bathi kuzolunga mngani wami ngithi izinto isimo sesojwayeleka. Angiboni. Ngothatha isikhathi ukujwayeleka mngani. Yo. Ayishine. Hayi mina ngiyakuzwa like serious ebuhlungu. Kodwa ke uzomela ukuthi nawe uyifundise ukuthi uyimela ngithi. Eish. Ngizozama mngani akukho kunye. Ngikasabuya vele. So into engizayibemele nje ngiaccept konke noma kunzima nje. Hayi nokuzolunga mngani wami. Kuzolunga lesikhathi kuzolunga. Ngithi kwalunga chumi. Kuzolunga. Vele shemi uyakhumuleka uma wakho. Uzokhumuleka shemi kakhulu. Amanqoko wakhe nje. Yo.
ukuthetha kwakhe ayi yebo kuningi akuningi uyazi besikhona ukuthi sihlala naye phansi sikhulume naye yonke into isho mina nanoma ke, sithethise isho mina ke, cause amngane namhla uzokhumula yazi uma wakho sokhumula yasho kakhulu futhi yo hayi somkhumbula shem amanqoko wakhe isikhona asathi uvalela uvulela yo mngane uma wakho angeke sayathi books before boys because boys bring babies bekaqedile athi nje ningangilingi ngabantwana uyenzeni manje wena uyenzeni manje benyoba yini aphela uma wakho ayikhona yo umama noyambeze right shem nawe ubona makuhlalisa phansi utshaka sathi hey akathathi nosonso yo uma wakho ayikhona lapho sesikwatile sesithulile ayikho into esisayisho hayibo asithethisa khona yo ashem Mngani, yo mama loya wakho, uGetrude alalele khona alale shame enalalele khona yo hayi namngane sesikwatile athi nikwateleni ngimtshela amaqinisa ngithi uyakubona isikhathi asitshela kahle futhi sikhala athi nikhalalani nikhalisa ubustot yo mngane inhliziyo yami ngasesikhathi lapho ngiyakubona inhliziyo yami awusafuni nokumbheka soyakutsekemisa ngibheke phansi kuphela ubuye bomsaba yo umsaba uma wakho but yena ke shemayi ayakalali inkosi yami somkhumula uma wethu imbokodo leya imbokodo imbokodo nalalele khona hayi but kuzolunga hayi kusalunga mngane uyangalunga hayi yikho vele mngane Oi, Time. Oh, hey. Oi, Time, sabe kusile la ngaphandle. Sathamelele ilanga lenyamalala la. Hey, Time sengihambe ngaze ngabuya. Hey man, bengisawozama mana sekuze kwalunga. Ngathi kutshela ukuthi ngindoda mina. Bambala naso. Monday nje impela nje ngiyaqala. Qaqaqa phakathi. Uthola Nguthola la etown lapha neBusament. hayi Hey, uThami yazi ngijabule kanjani. awukuhle yazi namajabulayo Yazi bengingakhona impela ukuthi ngingaphuthuma nje. ungadlalike ngemali Hawu uThami ngeke ziningabe izinto kusamele sizenze la Jardine. Yabona manje kumele ngilekelele ngifocus kuwena ke manje. Hayi phela yini. ungafana la abanye abadlala ngemali Hayi next jika sobhema lento zeni lezi amahaple ibiza ngani ziyabulala lezi zinto lezana. kuhle Ewe Thami manje ngijabule manje. hayi Yase sophuma enhluphekweni. ngiyabona kumkholo wakho oqala kumele uze nawo ungawudli uze nawo ekhaya straight Yazi Thema lami. ulali uyozubona ngakusasa Uyabo? good Before ngizolungizana lezi zinto ebhedayo lezi. izinto zakho zohamba kahle Kodwa uyazi mina Thami izinto ebhedayo ngizenza ngifocus mina. angiwali lokho just nje timingisa nje Hayi Thami hayi. ukuthi ungalahla ama-channel Ngiyabonga nje nokuthi ube khona nje esayidini lami Thami lami uyabona. Ukwazi ukuthi ungikhulise ngendlela eright uhlezi uneqiniso kumina. Buka manje ngindoda endala ngilo ngikhula nje ngomthetho wakho. Yikho into ebhedayo ngingayenza. hayi kuhle kuzo lawo manje nawo Thami man, can't wait kube Monday man umuntu oqala. hawu mfowethu hayi Hayi sofikile ungasasa hayi bavumile abaphansi. Abavumile omalinga. hawu Abavumile. ngiyabonga kakhulu Hayi Time ayibonga mina. Bonga mina Time. indaba ezi Hayish. Yani. awukhona Hayi ngikhola Time. umholo wakho oqala nje lo Phela Uze ekhaya. uSamet hey.
Mhlafuna kamnandi lapha. Hayi khuleka msunsunu nje time alarm ukuthengela ivuluphanyani unonyana nje yabo. Ipake nje khona la etshaneni. Unoma ngiyohamba ngemoto manje. Nawu time angithi phela ngiyakuspoila nje ngetime alarm. Alikhe linye time enginalo. Wena futhi umuntu owengisele nje naye. Hayi ake sibone. Kumele ngikuspoile. Ngikhulisile phela time alarm. Nawe ngiyabonga uzwa lamagama. Ngifuna uhambe kanjalo. Ungabe sekushintsha. Hayi into ezoshintsha time I swear. Ubheke nabangane ke ngoba phela uzothola abangani lapho. Hayi into ekumele ngiyenze mina. Kumele nje ngilande nje umakoti abuye ezela ekhaya. Uyabo? Azokwazi ukuthi angilekelele ngezinye izinto, ikhaftini into ezanjalo, ama laundry yabo. Hayi kuhle. Yani, ayinayo udala imele ngimfonele manje ngimtshela sweetheart indoda yakhe ivukile. And bengishiye nefoni yami yazi ngihambe la ekseni beyicishile. So lo ulalela ingoma ubusuku bonke lapha ngiyazi mina ngiyafeka ngomusic. Ayidinga ngasemvini. Awathe ngibheke ngithinta udiyali. Timer. Alright. Hola. Victor. Uyangishiya ngempela vele uyahamba nje. Hawu ngani, hawu angine-choice maka ngithi ngizozongivakashela masoku right. Yabona ngizokufonela ngithi ngizokuvakashela. Kahle manje okay ngiyakuzwa ukuthi uyahamba. And futhi ngicabanga ukuthi mhlambe ngalesi sikhathi sihamba lana mhlambe uzoshintsha imindi yakho ukuthi awusahambi. Hayi mngani ngeke kumele ngiyenze lento. Mawubheka if ever ufika lapho ubaba kho uzoba njani? Angazi noma uzongamukela kodwa ke sengizobona mangifika khona ukuthi ngenza kanjani. Sengizobona impela cause kumele ngiyomfuna ubaba. Hayi, kumele ngiyomfuna. Iyamangaza ke mngani lento yakho ukuthi uma wakho hayibo. Wahamba nesecret engaka? Angakutsheli ngobaba. Uyoyisho sakatshela amaloya ukuthi nayi address nasi nesithombe. Uphethe nesithombe? Uphethe nesithombe mngani. Ngithemba. Yo, manje mngani uzohamba vele yo. Ne-Harry Smith leyo angiyazi. Ngiyazi mara ke i-address ikhona. Sengizofuna ke ngifuna nje mhlawumbe ngizomthola. Good luck mngani. Esengathi ungamthola naye futhi akujabulele. Nami ngithandazela lokho because hayi ngapha ngazi uzwenza ngiyamkela ngoba ngikhulelwe futhi nawe inkinga hayi mngani. Hayi mara sengizobona ukuthi uthini mngani. Uzokukhumbula kodwa ke. Mngani sami ngizongishiwe ibhasi yo. Kodwa la ngizokukhumbula ke mngani wami ngizothini. Sana ngizobeka khona la.
nkosana yami. Ngibona ihamba yaqala zini ulahlekile. Ngiyafuna kamalini. Amalinga ngubani? Njani baba? Hayibo. Ngihamba ngiyafuna la, ngifuna ubaba uJoseph Malinga. Joseph Malinga. Nathi ubaba wami. Hayibo. Yini mbuthi ngibona yini lethi indaba. Hayi isithombe sami vele lesi. Uphi wakho yena? Uma wami beseningcwaba ngeviki eliphelile. Hayibo. Hayi ikhona la ekhaya ngena ngaphansi sokhuluma kahle ngizoxoxa kwenzakalani. Cha ikhona la ekhaya impela. Ngijabulela bona ukuthi uhambile walokhunje wafuna wazi wangithola kodwa mina ngoba ngibe ngingazi ukuthi uma wakho ukuhlukana kwami vele yena wayesesithweni wena yabona. Ngoba kwakuyisikhathi sakudala yabona. Ngiyakuzwa Wona ukuchazela uma wakho wena. uma akangichazelanga lutho futhi akazange azangitshele ngawo because ushiye incwadi uloya yakhe. Enayo yonke into yatshelwe ukuthi na ngicela ulike umntana ngezinto lezi ahamba yofuna ubabayi. Yena akazange azakhulume nekusesaphila. Cha bengazi nokuthi mina ulokhunje akasekho emhlabeni sedlulile. Uye wagula nje isikhathi esincane yena. Emhlabeni. Cha sorry man hawu. Kodwa akukhuleke kusekhaya la yeso. Hayi imini impela babakho. Ngijabula lokho ngokuthi hawu kubethiwa mina bengazi ukuthi ke uma wakho besithwele ngabe nami ngikhonile ukuthi mhlambe ngikufuna yabo. Yebo ngixolela nje kwenzekile kodwa ngibonga ukuthi ke nami sengiyazi ukuthi ingane yami. Nami ngiyajabula ukuthi ngikutholile hayi bengifuna lokho nami vele ukuthi ngithole baba ngimzalayo. Alright kodwa wenzani ngokwempilo manje le imnambethi? Bengifunda. Ngofunda kuphi high school noma kuphi? Ngise college. Okay manje pho uhlala nobani khona le ekhaya? Bese ngisele ngedwa baba. Hayibo. Bekuyimi nomama nje. Okay. Uma wakho yena ubengasebenzi? Bese yekile umsebenzi njengoba bekalo wagula aphola kwathi ngasala yekile. Cha ndoda. Khuleka akayi. Uzophatha kahle uzophila uzobona nje yabona sazokuba kwesikhathi mhlawumbe ubike nasemsamo ngokwenzele nomsebenzi nawe yabona. Ukuze nawe into zakho zokhanya uyabona ungakuhluphi kuya kwesikhathi. Sacela amanzi okuphuza. Hayi ngale kitchen uzobona nje inebhakede lapho. Ngoba phela awekho amanzi aphelile empompini ahlupha amanzi. Uyazi ngaze ngajabula. Cha ukhulileke. Sokwazi ukuhamba uzofikelela ekhaya? Yebo. Hayi kuhle lokho. Time. Kunjani? Valele mina kangashisa na kanje. Ndoda. Yo. Time. Kunjani? Valele mina kangashisa na kanje. Ndoda. Ubuya phela la. Ngibuya la store ngisodla isinukha kancane labafana basazi isinukha bangabulile ngibaphethe khona ngenduku. Hayi Ngati ngilongizenzele abafana. Ngiyasithanda isinukha Kabuhlungu ngoba ngiyazazi ngombetha. Kuhle manje. Hayi. Yashisa nelanga la ngaphandle. Yabona kuyashisa. Kunodaba engifuna ukutshela lona lana engifuna ulazi yabona. Ngiliphi manje? Yazi kunondodakazi wami ngawo. Ngiba undodakazi engimthole ngamuva nami nje. Yabo. Undodakazi wakho? Hayi bo time wasemlambithi ngempela. Hayi ukuthi kanti ngingedwa kuwena.
nami bengazi yabona ngithole ngamuva nje esefika nje esengitshela ngibonele nje ingane nje mina ihamba lokhu ngiphethe address nesithombe sami ihamba ifuna mina yabo yasemlande lokho ngiyakutshela so ubuya naleyo komlambi time uma wakho vele ngiyamazi ngazwana naye yabo kwasho ukuthi ke sahlukana ke naye kanti futhi mina ngamshiya kanti vele useyisithweni yabo ma uphi undodakazi engizombona ukhona usasengali ngasekamela ngimbone usisi wami hawu kanti nginosisi ngifuna ukwazisa yena yabona hayi kwakuhle lokho futhi umuntu ke sezophumula nala endlini clean indodakazi yami mbali ba ngicela uvelele kancane nje okay ngiyeza baba ngiyakutshela kodwa kungcono ngomuntu sezothi ukuphumula phela nawe thama kade la endlini senipenda umfazi ngwashana nezitsha hayi kahle wena kusekusangami lungile ngifuna nje ngoba sekhona isistiri ukuxhumanisa nazane yabona angifuni ingane zami zibe wonke ngasithebeni ngifuna nje ngihlanganise nazane kodwa nawe wazi wakini ngempela and futhi ukukhumbule ngifuna uthathe njengodadweni kahle wakini ngizomthatha njengesister nang yabo hayibo ya uyena baba uyuphi domlo ya ndodakazi ubhuti wakho lo ubongani wala ekhaya nawe ndodana umbali wala ekhaya kahle nomndeni sesomndeni sonke manje ingane yami nayo okay kanjalo nje ucela nazane lwelana kuzo zonke izinto sibambisane isiphikisane kube right la ekhaya njengoba sesonke somndeni bambane isiphilisaneni kube mnandi la ekhaya nje okay ngaloko ngijabula ukwaziswa wami okay ngajabula ukuthi hayi kuhle ngoba sofikile siswami manje shuthi izinto eziningi ke sengizothi ukuphela kuzona especially izitsha nokuphela lezabantu besifazane phela labo senizokulungisa imikhumisane mina sosizana njengoba uqhubeka uzokwenza manje sosizana athi ngiyobheka senizobona nina lezakanye all right time Ibona ngingazi phela ukuthi ubabani bona because address mama ngibeke ngikhombela because noma nginikele isithombe and isithombe siyakhombisa ukuthi ubaba wena ngisho ukuthi baba khona yeah ngisho mina understand into manje umntwana phela wonke lokwenzeka esikolweni nami bengazi angazi ukuthi njani sokuthi umtshela ubaba angazi ukuthi uzomqala ngakuphuza uthi nakanje ngimtshele awuna chance uyenza kanjani ayibo into ezuthiwa lena sisinobhuti bamithisene uyayibona lento lokuthi ayenze isenza mazoyenza kanjani yebo kodwa nawe uze ngichitha la because nenyanga sihambile anye ngithi mhlawumbe ngithi ngizosikhipha nje nenyanga sihambile ayibo uze ngiphutha straight ngiyaphutha kanjani awucabanga mhlawumbe kwenziwa izinto ezikanjalo ma wena uthembe ukuthi ubaba lo ucathi nama ngasuka nje ngisukele imlambithi ngizela mina ngithembi yonke lento ngithembi yonke kumele senze icebo ndoda ukuthi kumele kwenziwe ama-DNA kubonakala ukuthi sho i-time lakho akukwazi ukuthi ngomithi 63 lami hayi ihlazo phela le khuluma nobaba bakho-ke kwenza ama-DNA angithi wozana nale plan sibone ukuthi uzovuma yini ngizomtshela kanjani angazi angithi ukuthi ufuna ama-DNA test kanye ngitshela ukuthi ubabami lo angithi ngiyakutshela ukuthi ubabami lo mali nawe ngathi uletha ukushisayo kodwa la ekhaya phela suni mfethu wena uzobe usu-30 umshana cela ukuphumula
mfethu asize neplan lokuthi manje umntwana simenza kanjani. Angeke mfethu ngizokhona ukuba angela lo mntwana ngiphinde ngibe time at the same time. Ithama mfethu ngizizwa zonitshela lezi zinto lezi. Mbali ndodo wenza iplan mfethu. Ufuna ngenze njani? Angeke ngikwazi umkhipha. Ngeke ngikwazi. Kodwa wena uyibonisile lento le. Uyisister lami. Maka ngeke ngikwazi. Uphethe ingane. Inyanga zihambile. Kumele nami yife ke. Wena mawucabanga ithama lizoyithatha kanjani? Hayi angazi kodwa nje ukumkhipha kona ngeke. Mbali mfethu hayi. Mele silenze lelo plan lelo. Lokuthi lo mntwana lo uphuma kanjani. Cabanga mfethu uqeda kuthola manje ithama lakho. Manje futhi wena sofuna. Ngizolahlekelwa impilo yami phela nami kanjani? Ngizolahlekelwa impilo yami phela nami kanjani? Inyanga seyihambile. Ekubingezwa kuthiwa nginabo ma 2 months bengizokhona. Ngeke. Okay, ke sengibuza wena ke wena ufuna ukwenza njani? Angazi. Iyabona ukuthi awunalo iplan mina ngiza nalo icala. Kodwa nje ukumkhipha nje ngiyazi. Ufuna ukwenza njani mbali? Ngizomkhulisela nomntwana. Indlela lokuthiwa umntwana lona sedinga amasiko emfethu. Lo mntwana lo uzomfaka nje enkingeni enkulu. Mengathi umntwana sedinga amasiko lana uzokwenza njani? Uzomthatha umhambise kuphi? Manje kumele nami ngifeke. Ubulawa yini? Hayibo angeke ngikhiphise ngenyanga engaka. Hayibo. Mbala senze elinye iplan yokumuntu. Eliphi le? Ngamane mhlambe enokuthi kanjani muso umtetileke siyomdayisa. Namhlobo. Yazizwa uthini? Ngiserious. Yazizwa uthini? Ngizizwa nje kahle. Angidakwanga nje next. Qongeke. Sabaqala. Ingane yami lo iphethe. Qongeke. Umshana wami. Qongeke bongani? Qongeke. Mbalo wenza Kongishiye nje kancane. Awenze iplan. Yihlazo phela lento lena. Ubaba uzothini uzongibuka kanjani? Wena uzokubuka kanjani? Ubuwazi yini? Bengingazi okay nali iqiniso. That's why ngithi ceba bakhe iqiniso umtshele. Indlelana ngizomqala ngakuphi baba? Umkhulume naye umbeke phansi umtshele ukuthi besingazi. Ngoba wena ungafuni ukusikhipha Angeke isizwe. ngisikhiphe. Wena ngihlanu bakho phansi nje ukhulume naye umchazisele ukuthi kwenzakaleni. Sizwe yena ukuthi uthini. Ngeke sothatha Uzothini ubaba? Sibabili. Uzothini? Mdala baba uyazi. Ufuna ukumphathisa nesifo senhliziyo ngoba uyambona ukuthi mdala. Izomenzani lento le? Izomfrustrate lento le, izomhetha ngaphakathi. Maka umuntu omdala kumele abe khona. Mbalisi ingane zakhe lo muntu lo akumcabangela. Hayi man come on bani usuba sefish man khipha lesisu lesi. Bongani qongishiye. Angali bengimphuna lo mntwana lo kodwa mama sekuvela izinto ezikanje. Qongishiye kancane. Ngiyacela. Sacela uyicabangisise kahle lento. Ayikho into futhi engizoyicabanga nje ukuthi ngisikhiphe. Inkinga le. Kodwa ngiyacela sisi wami. Sacela nje ucabangele mina, ucabangele i-time. Time alizomhetha lento le. Uyangizwa yini? Ngilalela. Sacela uyicabangisise kahle lento le. Mele umkhiphe lo mntwana lo. Ngiyacela ithi phela nje iveki kube sekukhona ukwenza lokho. Hayibo. Singazi silinde ukuze kweqele ngale ku5 months. Yayiqavele manje. Okay, yenza iplan manje. Ngilenze kanjani? Angeke ngisikhiphe bo. Hamba mfethu. Sukumlami. Kodwa sacela uyicabangisise lento. Hamba bungani hamba. Musu kudaza inkani. Hamba. Sister. Hello. Right, sis wami. Now juice, sandele juice. Ayibo. Ngiyabonga. Right. Eish man phela man sister. Ngithi ngifuna ukuxolisa man lewe ngikhulume nawe ngakhona yabo. Ngabe kungamnende ngikhulume ngakhona. Cela ngixolele. Ngiyabona vele ukuthi lo mntwana loni kahle ahlukumisele vele ngokuthi umphathi ngalezi zakhe izandla. Nami vele isifiso sami leso. So ngizobona nje ukuthi ngikhuluma kanjani nge-time yize ngingazi ukuthi uzothatha kanjani le nto leyo. Kodwa ke for the sake of peace singahlezi lokusibhebhana la endlini ngizozama ukuthi ngikhulume naye. Okay, inkinga yikho. Ujuza kuyabanda, yo. Banda kamnandi ne? Right.
shoda amakhekhe nje. Thi ngiphuthume ungaze uqede phela fujuice. Ngibona seke ni. Sure. Bani. Yini wala lapho nganje? Yes. Bani. Sister, Yini wala lapho nganje? sister. Hayibo. Mbali. Mbali. Yini makwenza? Hayibo time uyabanja lo muntu. Yini makwenza kanje nje? Hayibo wangazi mina. Mbali. Mbali. Hayibo time izwi uyabanja. Time kwenzakala. Yini kwenze njani le? Angazi time phela ngalo muntu wathi ufile lona. Ngihloloke manje. Beka right emini. Ngimshiye right time. Bani. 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 Hey. Kodwa ingane yami nje qeda kuyithola nje. Mbali. Singakazana kakhulu. Hayibo. Bani. Bani. Kodwa yini kwenze njani kodwa? Time angazi mina umuntu ngimshiye right Mbali. nami ngihamba. Bani. Mbali. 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 Hawu. Qeda wasana nje Mbali. Yo. Angalinga la yenze lo. Mbali. Yini kwenzakaleni mfowethu? Time angazi mina Mbali. Mbali. Akanyakazi lo muntu. Yo, time lo muntu yabandla lona amaphala bakhe awashayi. Hawu, singachitha nesikhathi eside kanjalo uyangishiya. Mbali. Mbali mayenzi lo nto le. Mbali. Mbali mntanami. Mbali. Yo. Time into eseyithini ke le. Kwenzakaleni phela? Time angazi. Time. No, correct, man, not to keep stress. As man time man, konto loki ngidlala ngaphakathi.
and ngiyabona manje angeke ungisize ukubaleka. Yazi ngiyabona mina kukhosha. Wena awusabambeki nje. La endlini awusabambeki, awusadli nokudla, angitholi kwenzakalani ngawe. Ngokuza ngasebusuku ngathi namaphupho akuhluphayo each time. Kwenzakalani? The time ngiyamkhumbula lo mntwana ngangilo ngikutshela ngaye. Ngithi ngizomletha la ekhaya. Ngimangele vele akafiki. Ithama lo mntwana loyo. Nami ukuthi mina bengingazi ukuthi wasekhaya yabo. Asipesi? Ukhuluma ngani? Umbali time. Kwenzakaleni? Umbali uye lo mntwana lo bengilo ngikutshela ngaye ukuthi ngifuna ukumletha la. Hayi bungangitsheli lonto wena. Uthini futhi manje? Nami ukuthi usisi wami. Hayi bo. And wesiphathi ke time. Kwenzakaleni? Bekhulelwe time. Ha. And then sike sathi ukhirizisana ngayo leyo ndaba leyo ukuthi sizokutshela kanjani yabo. And sibone ngathi izophuma ihlazo leyo nto leyo so. unesandla nje ekuhambeni kwakhe. Ngeke ngamfakela amaphilisi abo. Uthini?